angazi, ngibuza ngoba ngazi, ngifisa ukuphenduleka. Lana madoda thina sinale nkolelo yokuthi umuntu uyakwazi ukuthi ahlanganise izulu, enze izulu, kushaya ngezulu. Alenze leyo nto leyo yobumnyama, alimaze umuzi womuntu. Bese kuthi ngala ngokwamaphepha, futhi ama-scientist athi wona ayikho leyo nto. Mfowethu, ngisacela ukuphendula nami lokho nje engikwaziyo. Ngizoqala kulo mbuzo wakho wezulu. Bakhona abantu, ngokwazi kwami, bakhona abantu abakwazi ukuguqula isimo sezulu line futhi okanye lidale umonakalo. Abantu abangathintwa, kodwa ngokwazi kwami kuba abantu abadala nabantu abadaleke ngenye indlela engajwayelekile. Uthola ukuthi umhlala yedwa futhi uyena futhi ocelela abantu izulu. Uyena okwazi ukucelela abantu, uyena okwazi ukutshela abantu ukuthi abaphume bakline ihlathi liyeza izulu elinamandla okanye kukhona isiphepho esizayo. You understand? Lowo muntu omeke waphuma akwenzeka ukuthi izulu lingani. So abantu bayakholelwa kuye umuntu onjalo. Uma ngabe umphazamisile umuntu onjalo, kuye kube namagama akhiphayo afana nokuthi libambe lingashona. Kanti-ke nasekhaya kini bakhona abantu abanjalo. Izibulo kuye kwenzeka ukuthi mangabe lihloma izulu bese kuthiwa thatha-ke igeja, uhlabe phansi ubhekise entshonalanga okanye ubhekise empumalanga okanye ubhekise kulo la liqhamuka khona. Nangempela isiphepho siguquke sibhekela kwenye i-direction, kuyenzeka lokho. Okanye kuze isivunguvungu bese kuthiwa vusani usibanibani elele, aphakamise ucikicane kanje, sigege isivunguvungu sizothatha izindlu la ekhaya, sigege sishonele. Ngidlule-ke ngize la, ngizophendula mfowethu ngendlela engizophendula ngayo, ngizongixolela ngiyibhe nje ekhulumeni. Esibhanyini umuntu umeke wakhipha isibhamu webhodi wabhekisa kuwe, asikho isibhamu esingasebenzi. Isibhamu senzela ukubulala umuntu. Uma kuke kwenzeka ukuthi ungadubuleki, kuyenzeka ukuthi umuntu engadubuleki, kusuke kuyiphutha mhlawumbe elikumuntu odubulayo okanye uvikile okanye isibhamu, njengoba nawe uchaza ngokwazi kwakho ukuthi isibhamu kuye kwenzeka ukuthi singadubuli. Kodwa esikhathini esiningi ngokwenkolo yethu singabantu abamnyama, umuntu uphethwe ezinye izinto ezijule kakhulu ezikhuluma nomunye umuntu. Uma umuntu efuna ukwenza ububi phezu kwakho, kuye kube nendlela izidalwa zakini ezikuvikela ngakhona. You understand? Kuyenzeka ukuthi isibhamu, uthole ukuthi uphethe impela isibhamu esisebenzayo, uyadubula zikuxhophe. You understand? Abakithi bakuxhophe okanye abakini bengavumi ukuthi ubulale, bakuxhophe. Kuye kwenzeka ngikwenye indawo ngahlaselwa abantu endaweni eyi-passage bedubula, angazi ngaphuma kanjani kuleyo ndawo leyo. You understand? Ileyo nto ongaxoxa ngayo ukuthi mina angidubulekanga, hhayi ukuthi angeke ngidubuleke. Ungasitshela uMaSipho uzofa, akekho umuntu ongadubuleka. Kwenkanyamba, hayi inkanyamba ngiyazi, akaze ngiyibona, ngifuna ukukhuluma ngento, angikholwa nje ukuthi inkanyamba ingendlela abafowethu abayichaza ngayo ngoba ayibonakali. Angikaze futhi ngiyibone nami, angeke ngichaze kakhulu ngenkanyamba. Kodwa-ke esibhanyini, isibhamu, isikhali nesenzo kuye kusebenze iy'dalwa, yize sithatha isinqumo ngempilo yomuntu. Ngicabanga ukuthi ngiphendule kahle lapho Mtaba, makuwukuthi-ke uzwile. Ngiyabonga.